Umsindo wezinyoni, umsindo wezinyoni, umsindo wezinyoni. Awuyezwa Mgedeni madoda. Yona iyasabisa le ndawo le. Ngisalindele inyoni. Phela ngincenge kuzona lezi inyoni lezi kuze kuyo lemvelo le ukuthi ngikwazi ukwenza le video engifuna ukuyenza. Inyoni mayifuna ukukhala isuka la eziyoshona le ayikho into engizoyenza. Kodwa into engingayenza ukuthi ngijikijele ngetshe. Ithi ukuqhela ngiyanamukela kwi-video yami yokuqala ngila eMgedeni. Akulula ukuba la kodwa ngathi ngizojwayela. Kunendaba nje ezimbalwa ngiyiphethe. Kunodaba lo wesilisa uhlala ezweni laseMelika. Ushadile ke akunaso isiqiniseko lapho ukuthi ushadile noma uhleli nje nalo wesifazana akahleli nawo. Kodwa kuba abantu abathandanayo. Lo muntu wesilisa unengane encane nalo wesifazana. Lengane encane incela ubisi lebele. Kuyajabulisa ke isikhathini samanje ukubona umuntu wesifazana encelisa ingane kakhulukazi kulamazwe aphesheya ngoba bathanda kakhulu isimanje manje lezo zinto lezo zokuthi hayi solithenga imali sinayo yabo kanti bayasho odokotela ukuthi ubisi okuyilona lona la ngempela lokuncelisa ingane ilolu lasebeleni. Shuthi into eyindida ke ngalo wesilisa ukuthi ingane ifika incele ube ibele